Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Uma ngabe singena ke ohlelweni la sithi ke Siphenyi Ibheshu sibizelwe ke endaweni yasentshonalanga emzini enumber 302 ilapho ke kube nesikhalo njengalokho kubonakala impahla isikhishele ngaphandle ikhishwa ke ngokomthetho njengalokho ke kunomama ke othi yena usethenge indlu kodwa ke uyakhala lona okhishwayo njengoba ethi ke indlu yakubo le indlu acabanga ukuthi akufanele ngabe ke uyakhishwa kuyona kanti ke kuvela negama ke lika gogo ke Mavuso okusolwa ukuthi ke naye wathengelwa indlu kodwa useyithengisa kanjani lendlu okwethu ke la akusikhona ukumela abantu ake sivele ke singene kulolu daba sikhulumisane nalona okhishwe endlini sizwe ikhansela sizwe umama othi uthengile bese sisuka ke siye endaweni ke yaseMthambeka siyozwa ukuthi ugogo Mavuso uthini njengoba esolwa ngokudayisa lendlu ake uhlale nje la eduze kwethu wethamele nalo daba. Mina igama lami uMopande wakwamsibi. Yeah. Kwenzakalani baba sibona impahla zakho zingaphandle? Mfowethu nami angazi mara manje istory mangisithola bathi indlu le ithengisiwe. Okay. Yeah, so mangibuza ukuthi ithengiswa ubani bathi ithengiswa umama step mother sethu. Hayibo. Yeah. Mhlawumbe ungachazela umuntu ongazi ongekho la kusenamba bani kuyiphi section lana is it a family house noma indlu yakho step mother ubani yena? Yeah, la kusekhaya foza mina ngumntwana wala. Alright, umama loyana is step mother sethu kusho ukuthi umama nje ufike la azofunelwa umsebenzi umama wethu. So wathandana nobaba kwaba ukuthi umama uyashona yabona. So baba waphuma naye la wamfunela umuzi wakhe eMthambeka. So lamaphepha beze nawo ngiyacabanga ukuthi ubaba bekayenzela lo mama lo amaphepha wale yandlu yaseMthambeka. But ngokuthi manje umkhulu akasekho umama lo wathatha lamaphepha weza nawo la wathengisa lo muzi. Ubani lo mama uphi yena manje? Umama lo khona uhlala eMthambeka. Yeah, we step mother kithi. Umama bani? Umama Mavuso. Yeah, isibongo sakho kaMavuso. Nike nahlala yini phansi mhlambe wanichazela ukuthi izathu zokudayisa indlu nanokuthi uyidayisa kanjani indlu kuyi family house kunabantu abahlalayo ngaphakathi. No, but azange sikhulume next. Thina nje sibone sekufika bona kumilita bathi indlu bayithenge indlu. So masithi indlu ithenge bathi bayithenge kumunye umama eMthambeka. So ke azange sazi ukuthi senza njani. Manje ngabe mhlawumbe ikhona yini alternative place abakunika yona nanokuthi ukhishwe yini usheriff or ukhishwe nje mhlawumbe abantu nje? Into engimangazayo kule story thalana wena bhuti wami bake bangithatha labantu laba kusho ukuthi ugcina kwami ecourt. Okay, ithi ngicela nje from uceleni kwami ecourt bengana lawyer. Ne? So umagistrate what no kuzomela uyofuna ilawyer estate. So banginikeza isikhathi ngaya ngofuna ilawyer estate banginikeza i-date yoku-attenda futhi court. Ngithe mangibuyela ecourt mangifika le legal aid ngabhalisa bathi basesoku process. So mangiloku attend the case bona baku process. Mangiloku attend the case bona baku process. So ekugcineni ilawyer labo labathengele ndle kusho ukuthi ligcine litshela umagistrate ukuthi no lo muntu une lawyer akana lawyer icase mayichubeke. So yilaba bangitshela khona ukuthi kuzomela ngiphume la kule ndle. That's why ke mina ngathi no mina ngiphume ngani ngoba bangithathela ama decision wena ngana lawyer you understand. Manje njengoba impahla zingaphandle bathi uyephi ngoba umthetho wase South Africa uvuma ukuthi ukhipha umuntu endlini kube ukuthi sekuphelele kanjalo bathini ngalokho? Nguzile ke ukuthi manithi ngiphume la kule ndlu ngiye kuphi kusho ukuthi nabo abazi ukuthi ngiye kuphi. Yeah, bathi nje kuzomela ngiphume lapha kule yandlu. Kodwa wena uzalelwa la kusekhaya kini? Sekhaya lapho bhuti wami. Manje ke yenzeka kanjani into ukuthi namhlanje kuthiwa uyaphuma kodwa kuyisekhaya? Bhuti wami nami angazi. Ufike nje usheriff wafika la phula la room phula ama room akhipha impahla bakhipha mina endlini bakhipha impahla nje bazila ngaphandle. No, kuyezwakala baba. Okay. Mama mhlawumbe ungabingelela sizwe kimemangwa hamange siyeza ukuthi kiwena mu reki mo. Ke nami litake wani. Sicela usichazele kabanzi process ya how ya ureka ndlu siyabona izindle ezifana nalezi lezi zindle ezinokubhala kuthiwa not for sale is a family house. Mhlawumbe ungasithatha nje usibeke kwi process yonke yakho from uqala ukuthenga did you view the house kawufela into? Ngiye ngeza la. Okay. Ngathola ukukhiwe. Lendlu le is 10 years ngibhadala. Okay. Ngangihlali kuyo. Kusano Rambawu lapha eVOT. Siya nabo bhanda kule case aka ya lendlu. Ngagcina uRambawu amtshela ukuthi fanele aphume endlini. I'm sure it was 2017 April sazi ukuthi uzophuma and then bafuna bathi bayasifuna la noRambawu. Babiza umphakathi ke kwaluyiwa ngagcina ngayo
ukuvula icase. Mangivula icase iphoyisa la ngifonela lathi uBhanda uthe yena ngithe abhadala ama-service. And then lento le mina ngingayazi. Khona manje lento lengizokutshela yona lendlu lekolota 100,000 ngibuya kuyobhadala 100,000. Ulayita illegally ngibuya kuyobhadala 6,000. Okay, mhlambe before sifika ezinkingeni obhekene nazo manje, uyithenge kubani, uyithenge ngamalini, nanokuthi mhlambe baye bachazela yini ukuthi it's one of those houses engathengeki, wakwazi uku-understand then sikwazi ukukhuluma ngendaba zezikweletu. Ithi ngicale so. Ngayithenga lendlu ne. And then beza bokunomunye ubaba ngomezulu nobaba washona ubaba wakhona. Okay. Bafika etimo noBhanda nosisi wakhe. Bangitshela ukuthi uBhanda ufuna ukuthenga indlu back. Yabona. So siloko siza la nekomiti yala. Bengiloko ngiza la ukuthi nje ngisabakhumbula abanye. Into yakudala le, into yakudala. Okay, but when uyakhumbula yini ukuthi uyithenge kubani indlu and Ngithenge nivumela kumama Vuso nge340,000. niyena kwazi ukuyi-evaluator because ngiyacabanga ukuthi la ithembisa ayisekho indle elapho kuleyo mali. Evaluator obanini Sengisho wena naye or yena or ukuthengisele direct or via the agent. via the agent. So it was 350k 340. or 340. Okay. So naku-ke la sikhona ngicela ukunika ithuba kusichazele ngey'nkinga othi ubhekene nazo ukhulume ngama-100,000. Let me give you that opportunity. Yeah, lendlu le ngaya kamasipala last. But ikolota 100,000. And then uBhanda ecourt utshela umagistrate ukuthi yena akabhadala ama-service ngoba lendlu le ibiza ngami eyami. Yabona. So ngabhadala 100,000. And then ngabhadala futhi asathola ukuthi uyalayita illegal 6,000 yokulayita illegal. So if kukubo wayengabhadala ama-service. Ngabhadala ama-service. And then alungise nalezi zinto zokuthi alayite la illegal. But mhlambe ngaphandle kokuthi mhlambe sikucindezele but uyaqonda ukuthi mhlambe this is one of those houses ezingathengeki la ithembisa and now it's you against the community. Mangilalela abantu bathi hayi ngeke kulunge manithengiselana nomama Mavuso nivumelene ngani ukuthi na indlu is it for sale or mhlambe kube neadvantage wena ngoku-understanda kwakho? Hayi bokungana advantage umama Vuso uthe kimi uthengisa indlu neni sahlangana neagent le ushonile ubaba wakhona umhlapho. Sayenza amaphepha. And then ngiyeza la ngathola kaningi ngiza la ngithola nganamuntu. Alright. So what is the plan for you from today? Because impahla singaphandle umphakathi uthi ubaba akabuyele and wena ula njengomnikazi wendlu. No umphakathi makathi makabuyele angisho batsho kanjalo bona. And then mina noBhanda sohlangana ecourt. Ngoba izoba i-trespassing angisho. Uzobuyela and then sheriff imkhiphile ngomthetho. Ayina problem. Manje wena uzohlala kanjani nomphakathi against wena? Mina. Hayi phela if ngizohlala la indlu yami angisho. And then anginandaba nomphakathi. Sosidlalela. No. Mhlambe ke okunye mama ngiyazi ukuthi njengoba usikhuluma nawe kuningi nama emotions akhona and we understand ukuthi akukho mnandi ukuthi ube nendawo oyithengile uphinde ubhadala imali uphinde ungahlali kuyona. Kuwe kuphatheka kabe kangakanani ke? Kabuhlungu. Phathe kabuhlungu. Kabuhlungu kakhulu. Hayi kancane futhi. Kabuhlungu. Okay. Siyabonga. Qhubela councillor. Ngiyabonga kunjani wena bhuti? Aye siyaphila. Councillor, here we are and one of those problems ezikhona ke Mureki, ke mphakathi, ke family house. What is your understanding mabapi lendlu ya? No ngibonga kakhulu ngibulise kumphakathi. Kule ndlu le istory ngisizwile ukuthi umamncane ngisho kanjalo uthengise indlu which is stepmother saka Bhanda. Uthengise indlu ngendlela engekho right mangizwa ukuthi kunabantu fraudulent and so forth, i-will is not proper into ezinjalo. So ize yaqina sey ukuthi sabayithengisile. So one of the thing esikhala ngayo kakhulu mina ngokhansela ukuthi mawufuna ukuthengisa indlu uyi-member of the family ufuna ukuthengisa indlu or uyi-agent nama-agent athengisa izindlu izani kithi seyama-leaders sikhona ukuverifya indlu ukuthi akuna history lapha endlini because of kaningi amabhaya
bayathenga banga-understand ukuthi kwenzakalani lapha. Even although mase babatshela ukuthi hey kune-history lapha ungayithengi le ndlu, already sebathengile sebayaqhubeka ngaleyo nto. Uyayibona? Because of kaningi if uzwa ukuthi kune-problem lapha endlu, hlehla. Uyayibona? Utshele lo muntu othenge indlu ukuthi ngicela imali yami. Even nendlu uyithenge via ibank, uyitshela ukuthi ibank lapha endlini 1 2 3 4 5. Because of ama-bank and abantu abathengisayo abatsheli abantu eqiniso ukuthi lapha kune-step son sami, like for la kune-step son sami. Ubhutbanda i-step son sakamama. But ukhona ukuthi athengise indlu. And into ebuhlungu ukuthi ubaba ushona so athengele umama indlu emthambeka. So that ukuthi umama anga-intervene la. Wayibona umthengele indlu nabantwana bakhe ukuthi la uzoshiya umntwana wakhe nendlu. So manje siyamangala kangathi step mara sithengise indlu. And the two, kune situation whereby ukuthi ubhutbanda naka threaten ukubulawa. That's why at some point ubhaya yasho ukuthi nengamtholi la. Because nakabaleka indlu negadwe i-community on behalf of Bhutbanda. Wayibona? So ama situation aso kaningi abantu bagcina ba amahobo baseyitradeni and so forth. Ila ama situation aso. Wayibona? But base umphakathi and also mase abantu especially kumabhaya. Nesicela amabhaya uma ucabanga ukuthenga indlu enza investigation, a proper investigation. Because of ama agent wona ukunama agent ngisebenzisana nawo. Bayaza e-office nabo liso properties and so forth. Bayaza e-office they say councillor inumber yeso and so. Kunomuntu ufuna ukuthengisa indlu ngicela ungicheckela. Then mina ngenzani the sectional leadership la. Ngithi sectional leadership ngicela ningicheckele lapha. Then ba check bathi aya kuna problem. Nomuntu vele uthengisa ngomthetho. So izinto namanje siphuma emfiyaneni kwenye issue ama eviction ayithula la eWardini. Emfiyaneni same thing. Wayibona aniyase emfiyaneni wase lo muntu obamkhipha endlini. Bamkhipha endlini ane will. Ugogo wakhe yabhalisa iwill ngaye. Bayamkhipha. So leya la umuntu okhipha ubhutbanda uthi une will. Wayizwe njani? So labantu letori lezi ziyafana kancane. Wayibona so abantu bethu nesicela kakhulu ukuthi please man asicabangelaneni because of ama eviction for now. Ama tenant aye emsebenzini. Uyi-tenant mayibuye emsebenzini yothola impahla zayo zishawe imvula or batshontshile because of sabazi ama-sheriff ayatapa ngithi mabathola izinto. So iyo into engakhulu because of nomthetho nawo kumele sibone ukuthi umthetho sulungisa kanjani ukuthi uprotecte abantu bethu aba-vulnerable. Because of Bhutbanda at the moment u-vulnerable. UBhutbanda akanamali yokuthi ayenze i-quick application e-court. Ukuthi lento le bakhona ukuyihlelhisela emuva and a quick application ifuna almost plus minus 30 to 25,000. Uyithatha apho uBhutbanda because of ukuthi e-court maka explain ukuthi into zakhe e-court singayenzi is because of nakaye kuma legal aid and into zama legal aid there's a queue lapha. That's why angakhonanga ukuthi it means umthetho wethu ukuthi mawunganamali uyalimala. So into enjalo yabona so into mele siyibheke somphakathi ukuthi sisonke nama stakeholders amanye ukuthi how can si assist ngalento so because it can't be every month sikhala ngento eyi-1. Bakwethu ke niyazi ke ukuthi siyithembisa online umsebenzi wethu akukona ukuthatha uhlangothi ukuthi ke masiqhubeka nendaba simnike ithuba osuke ethinteka kuyona. Umama Mavuso ngicabanga ukuthi manilalela imibiko lena ehlanganisiwe noma iqoshiwe ngodaba lwase 302 eNtshonalanga nizwile kuvela igama lakhe. Indaba zamawili, indaba zokuthengiswa kwendlu kodwa ke ngenhlanhla enkulu siyabonga futhi ukuthi naye uthi akanankinga ukuthi sikhulume naye. Mama sanibonana sikubingelele. Yebo, fanele. Yebo niyaphila. Ngiyaphila mfethu. Ayi siyaphila. Ngiyakwazi kancane la esimeni somama okuthiwa abomama besililo abathandazayo. Kuhamba kanjani kodwa ni right? Hayi si right kakhulu. Okay. Mhlambe sicela nawe ngoba naku ke siyaqopha uzethule usichaze ukuthi umama bani wakwabani sikwazi ukungena nje endabeni sikhuluma. Umama Caroline Mavuso. Okay. Mama Mavuso sizela ngodaba oluthinta ke uBhanda ngodaba lwendlu yase 302 ikuphi okwaziyo ngayo? Ngiyathi lokuthi iBhanda kusekhaya kubo lapha. Okay. Kusekhaya kubo ngobaba. Ukwazana kanjani wena ungena kanjani lapha ya? Mina ngashada nalo yababa. Okay. Usakhumbula iminyaka ukuthi kwakunyaka kabani? Ngiyacabanga ukuthi 2008. Ya sekukudala. Okay. Sixoliseke kubantu bekukhala amafoni sicela nisivaleleke amafoni. Masase sibheke mama
indlu naku kuthiwa idayisiwe, idayiswa ubani? Indlu yadayiswa umkhulu wayokwenta iwili abs Okay. Idayiswa ubani? nguye shothi yadayiswa nguye ngoba phela kwayayena abs Ithini iwili mawukuthi uyakhumbula nokuthi ithini iwili ngalo yamuzi? kusho ukuthi iwili ngingayithatha ngikunike manje uyibuke Oh ikhona. ikhona. Okay. Ake before ke singena ke kuyiwili sifunda, ake sicheck ukuthi kunomama okuyena uyamazi umama lesihamba naye. Ngiyamazi. Uthi uwe nje owamdayisela indlu. Iwili phela vele beyibita mina. Ukuthi phela ngizwa ngathi umama angazi ukuthi ngithi mama noma ngithi gogo uzongixolela. Ngathi ingogo vele Okay. ngimdzala. Yeah, gogo. Mangithi ngiyalalela kodwa ngathi ubuye ukhohle ukuthi indlu yadayiswa uwe noma umkhulu. Cha indlu phela vele sasisithathe isinqumo sokuthi uma yena kwenteka shona. Uyathi ukuthi kutoba nenkinga lapha indlu ngibo uyibuyisela ebank. Kanjani? Wathi ngifike ngithathe le wili wanginika leli phepha. Okay. Manje kwase kuba nemsindo kakhulu. Ngabuka lokuthi mina ngeke ngikwadi kubeketelela lo yamsindo. Okay. So kusho ukuthi wena uyidayisile indlu? Why? Bengeke ngikhona ukuhlala kuyo. Okay. Uyidayise ngamalini? Aha uwangisathi nothi wayayi ngimalini. Naleyo mali ayisekho. Yaphela. Hey madoda. Manje sifika lapha izinto zingaphandle ubhande usephelelwe indawo yokuhlala ngenxa ukuthi ke kubizwe igama lakho lapha. Kumanje nje ngikhuluma nawe impahla zisemgaqweni. Umphakathi lapha wenemeneze uthini kuloko? Umphakathi. Cha ngiyawuvumela umphakathi ukuthi aweneme yabo. Inkinga awuyati inkinga le khona lapha nale yaba khona. Sicela usichazele. Inkinga le yaba khona lapha yani nala eMthambeka bakhuluma kakhulu ngale yandlu. Ngathi mine kubhandi into lengiyibona mina ingcono. Mina ngibona ukuthi wena bhandi asihafulelane ngikuhafulele manje ngikuphe emaroom la ngaphandle. Mina ngitohlala la endlini. Yiphi yona le yala eMthambeka or le Le entshonalanga? Kwase kugcina kwenzakalani pho kwangathi nagcina ningavumelananga? wathi akafuni angeke nakhona ukuhlala nemlolo yakho. Hawu ubani oloyayo manje? Wathi kimi lelo yakho. Ey ayike kwanzima ke. So ke wena wagcina vele uthathe nje konke. Wayidayisa indlu. Esikutholayo la gogo kuthiwa wena la njoba silana nje sisemzini wakho owawuthengelwa ubaba ngoba engafuni ukuthi uhlukumezeke le entshonalanga. Ngabe kuyiqiniso yini? Hayi kusilo uqiniso. Oh lithini iqiniso? Kusho bani lo kusho yena bani? Sizwa lo. Ngathenga. Kusho ukuthi la wena wathengelwa indlu la. Kusho yena uBhanda. Ngathengelwa ngubani? Ubaba wakhe phela okuwumyeni wakho. Hayi. Mina ngathi kanjalo. Okay, sicela kusichazele. Mina la ngafike ngahlala eMzabalazweni. Kwakungumzabalazweni. Okay. Lokungithengela gangikwadi. Uzabalazile la. Waze wazothola indlu kahulumeni. Akuzabalazanga mina futhi. Kwazabalaza abantwana. Okay. Mfethu. Hey. Ngiyadideka ke la gogo ukuthi njoba sila sikwakho kodwa ngale udayisile. So umuntu omdayisele nanokuthi masibuka ngendlela isimo esingakhona kubukeka ngathi izindle ezifana naleya azidayiseki. Nomphakathi awuvumi kube nomuntu ohlala ngaphakathi. Kuyaphikiswana njengoba ngikhuluma nawe nje abantu kuyadunguzela. Uthini ngalokho? Awangeke ngathi phela lokusenhlitweni tabo. Ngikwathi lokusenhlitweni tabo lokuthi badunguteliswa yini angadi mina. Bathi no indlu newili konke akuhambanga kahle. Nawe bathi wena wawubhekelekile kodwa usuthathe wadlulisa wadayisa indlu kungafanele. Kubuya kubani ke lo kubuya emthethweni ole? Hayi ke izimvo nje sizizwayo endaweni njengoba uBhande sengaphandle nje. Noma ke ngaphambi ukuthi sifunde iwili ake ngibuze
ukujabulele yini wena ukuthi indlu uyidayisile kodwa uyasho uthi kubuka Bhanda, ngabe isinxephezelo kuBhanda noma abanye sithini? Angizange ngathi mina ngendaba yesincephethe. Phela sihambe etindzaweni letiningi kakhulu le ndaba. Okay. Ikhulunywa nje ngoba nawe umelambi wami ukhuluma. Yeah. Kungenzeka mina ngikubuza ngiyaqina ngemibuzo. Ake ngikunike ithuba noma nje u5 minutes ukuchaze okungaphakathi kuwe ingonyuluka yakho. Uke nje uchaze kube ngathi angikho mina. Kungenzeka khona lento engingayibuzi noma kukhona into ofuna ukuyidlulisa ongakwazi ukuyichaza. angathi ukuthi ngingachaza kuthini nje. Kodwa ke kuloko engikubuza kona uyalandela kukho la uhlukumezeka khona. Hayi angihlukumedeki mina masikhuluma. Okay. Right. Yeah. Okay, ngicela ungithathele ke iwili eke sibone ukuthi mhlambe ngiyazi kona iwili ke amaphepha abucayi noma ngingawabuka mina ngifunde abantu bayokholwa lokho engikubonayo. Sibone ukuthi iyasho yini nje obusho na ukuthi ithi hayi qhubeka ngendlela oqhubeka ngayo. Wagcina nini kona ukukhuluma noBhanda? Ngagcina kudala. Dala kakhulu. Sekudala kakhulu. Okay. No, akuhluphi ke ma ungasondezela iwili. Gogo ngicela unginike igunya unginikele amaphepha ngifuna manje unginikeze imvume yokuthi singakwazi ukusakaza amaphepha onginike wona ngezathu zokuthi nawe ufuna ukuthi ube clean ngodaba. Uyanginika ilelo lungelo ukuthi ngifunde amaphepha onginike wona. Wena yenta lokho lumsebenzi wakho lo wadiko ngalokho. Okay. Okay, iwili le ebuya ke kwaABSA 4394/2013. Ngizofunda ke ningixolele isingisi sibuye sihambe sibambe short left kodwa ngizozama. I the undersigned Babylon Alfred Msibi, then yabizwa ke ID number eqala ngo340110. Ngeke ke ngiqede ngezathu ke enizibukayo na. Hereby revoke all wills and codicils previously made by me and declare this to be my will. Nawa abantu abayizindlalifa. I bequeath my estate to my spouse Caroline Sholiphi Mavuso, born 10/10/1959. Uwe Okay. Failing the above, I bequeath my estate to my granddaughter Samgelisiwe Msibi, born 28/12/2000. Ubani Samgelisiwe? Umzukulu wakhe mkhulu. Okay. Then protection of benefits. It is a specific condition of this will that any benefits which may occur to any beneficiary in terms of this will, as well as any income derived therefrom, shall be excluded from the legal consequences of any existing or future marriage or relationship. Collation, I direct that any assets received by my beneficiaries from me during the lifetime shall not be taken into account in the distribution of my estate. The provisions of this clause will not apply to any loans made by me to any beneficiaries when I was alive. Executor, I nominate as ABSA Trust Limited and my spouse Caroline Sholiphi Mavuso, born 10/10/1959, as executors, free from obligation to furnish security. I direct that the actual administration of the estate shall be undertaken by ABSA Trust Limited, who shall be entitled to executors' remuneration currently statutory fixed at 3.5 VAT excluded of the gross estate value, whilst the co-executor shall act in an advisory capacity. ABSA Trust Limited is entitled to utilize any services of ABSA Group Limited and its subsidiaries required in the execution of its duties as executor, and shall be entitled to pay or receive remuneration for such services. Subdivision. Should the division of an asset not be possible to facilitate the transfer of such asset to a number of beneficiaries, then such beneficiaries shall have the right to establish a close cooperation company similar undertaking
or a trust or request transfer to such an existing undertaking or a trust in which they hold interest in the same proportions as they would have held the asset itself, should transfer them and have been possible. All costs incurred in establishing the undertaking or trust shall be honored by the estate or trust. Disclaimer: by signing this will, it is accepted that Absa Trust Limited, as drafter of the will, cannot be held liable for any consequences resulting from the inclusion of any inaccurate information in this will supplied for the drafting thereof. The validity of this will should be original or copy thereof have been altered in any way whatsoever, either before or after the signing. Kwase kuyasayinwa ke Kempton Park, 15th day of March 2012, and the presence of all witnesses present at the time basayina ke, ngiyabona ke nesignature ke kusayiniwe la. Then ngiyabona le will futhi iphinde yavela Master of the South Gauteng High Court nge-16 zika May 2025. Kwase kwenze njani la? Kwakungiwo wona lo msindo. Oh, indaba zendlu. Okay. Alright, yini enye bazalwane benithi nifuna ukuyibona? I-marriage certificate kamama between umama nobaba 2008. Amagama Mavuso Caroline Sholipi, Msibi Baby Leon Alfred. Neminyaka ke yavela kwasayinwa 2008 Edenville. Ngicabanga ukuthi original document ke le angazi. Alright. Hayi ngicabanga ukuthi ke right. Alright. I-death certificate iphepho. Ngiyacabanga ikhona ngathi sithele ku. Kodwa yona ise-albumini ayikhona. Sho ukuthi labantwana bebabuka le album. Okay. So kusho ukuthi mangabe kwenze udaba luqhubeka ungabuye futhi usivezele. Hayi kusasa indaba ikhona. Okay. Okay. No, ngezwa. Iyake muzwa kwethu asikubaluleke ukuthi ke udaba lolu esingathi ke liyaqhubeka uma ngabe kuvela lokho abantu abakholwa ukuthi ke nokho akucaci kahle noma ke akuveli kahle. Kanti ke mina uma ngabe sithi ke Siphenye Ibheshu ngingumfanelo Uphenye Ibheshu ngingwakwaDzanibe Isibongo kwithembisa online. Angihambi ngedwa, ukhona ubanele uBrazo Sondlo. Namuhla ke sihamba nano Wanda K, kanti ke ukhona uSihle wakwangweni. Udaba lolu esithe sikuhlanganisele lona bese ke nawe sikubekela. Ake sizwe ke umbono wakho ukuthi uthini wena kulolu daba ngodaba uthinta ke ukudayiswa kwezindlu la endaweni yaseThembisa.